Udla wase next chapter out of 10, ngingagrade in 11. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very feeling for my prizes abo. It's very feeling. Siyathandana nje ngisho singalobolene anginenkinga uma ufuna ukungibona uyangibona ngiyeza kuwena anytime ufuna ukungibona why manje usufuna ukuthi ungilobole manje Hayibo kanjani ngoba phela wena mina uyanje nanendlela yethu yokuqala usukushintsha kuseni ngangishintshela njengamanje mina ngiveza into engisho ngami so if angisabona mina ngiright nawe ngidinga ukuthi ube right njengamanje la sizobonisana wena awuzili uzongitshela hayibo I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo soba two. And please cela uvume tu. Cause mina I have a crush on you. In the famous words of Dlala Thukuzini, indoda mayibe neplan Nkosi yami, indoda mayibe necebo, which is why uCebo has written to us on the show uthi cela simsize simhlanganise noSiyamthanda. And thina siyamthanda uSiyamthanda. That's why sobahlanganisa okwangempela. Happy Tuesday, greetings, hello, sawubona and welcome to the show. You are watching I Have a Crush on You and this is Select Africa TV. Igama lami nguSinengwa kaNene, but of course ama-VIP asemhlabeni afana nawe angibiza ngo-Antama 2K and nami ngiyi-2K. I'm super excited njengendwayelo iyangijabulisa yonke into enothando phakathi angithi phela umsebenzi wami ukuba i-matchmaker, so watch me match these makers. Please follow us across all social media platforms. It's Select Africa TV yonke indawo and remember to subscribe to this channel. Drop your comments down below usitshela ukuthi makuphela episode uzizwe kanjani ngayo, and if you'd like to be a part of the show ngoba khona umuntu one-crush kuyena nawe sibhalele on the email address down below and Select Africa TV izokusetha. Ngicela ungilandeleke mnganami siyowenzela uCebo iqiniso ngoba icebo kuthiwa liyozakha, ngifuna ukubona ukuthi liyozakha ngempela na. Ngilandele. sanibonani baleli bonke emakhaya. Igama nguCebo ngwakashandu isibongo. Ngize kulolu hlelo ngokuzosizakala kunanga my sister ukuthi engisize ngixhumanise nesithandwa sami ekubeni umakoti wami okwangempela ngokusemthethweni. Ngiyavuma lingohlula uthando manje, so manje ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi usister engixhumanise nentombi yami okuSiyamthanda Lithola ukuthi ngibuza ukuthi ngabe leso sinqumo engisithathayo noma lo mcabango engofisayo uzokwazi nokuwumela ukuba umakoti wami. Okay. So ngifuna la sicacisele abantu ababukayo ababukele emakhaya abangazi. Mina story sakho ngiye ngasifunda before kwi-email sasixoxa mina nawe, so mina ngiyasazi, but for umuntu obukile ongazi uSiyamthanda umuntu wakho already angithi niyathandana. Yes. Wena kodwa manje usufunani ukuthi ngisibeke kwelinye isigaba ukuba unkosikazi wami. usufuna ukumthatha unkosikazi. Yes. So into ekulethe la ukuthi ngicela ukuthi ningisize ukuthi evume ukuba unkosikazi because isigaba esikhulu lesi engingafuni sithathelwe phezulu. nisazoxoxa before uye kuba ukakaya ngakavele ekhaya. usafuna ukuthola kuyena ukuthi yes ngabe niyahambiselana yini. Yebo. Unjani ukuthuka? Ngithukile ngoba inkomo sengize ngayithenga. Manje baqala ngokugcina ngakho uyithenga kanjani inkomo ungazi umnikazi kanjani? Lungile phela seziyofuywa ekhaya ukuthi umakoti unqabile engiyokhulfa yidlozi. Enganqaba yini kodwa senithandana? Angazi kodwa angiboni indlela engithanda ngayo angikholwa ukuthi engakwenza ukufana nalokho. Senithandane isikhathi singanani? I think 2022 yeah. 22, 23, 24, 25, 20 6. Unoshawu 6 years manje. Uzoqala unyaka sokuqala we6 yes. Oh hayi cha ngeke mancane ngempela mathuba ukuthi kangavuma. Sesizame kakhulu sesizame. So manje ngoba umuntu wakho wa 6 years ngicabanga ukuthi umjwayele ucomfortable naye. Wena from indlela ebeniyiyo manithandana ubengakaza kuvezela ama sign mhlawumbe ukuthi engakuthanda umakoti wakho. Yeah, uyakuveza nsuku zonke lokho ukuthi uyakuthanda uba umakoti wami, kodwa into ahleze ekhala ngayo ukuthi ngizalwe emndenini omkhulu, so yona into ehlele icomplainela nje le ukuthi yabo ukuba umakoti la nakazizwa comfortable, kodwa ke hlezi ngenza indlela yokuthi xhumane naleyo nto leyo ukuthi no uzoba umakoti wami futhi uzokwazi ukuma maintain abantu basekhaya. So kahle uzomconvince la. Ngizomcela ngizomconvince.
It's tricky later because not to make this about me, but I'm Yes. trying to show you ukuthi ngiyarelate again. Ngoba nami ngizalelwe ekhaya elikhulu. Yeah. Yabo? Oh, Ngihlale yeah. ngithi mina ngihlale ngibuka uma nomakoti basekhaya. Ngize ngibagcone uma sebewasha amabhoda sebekhishisa. Ngibabuza ukuthi guys nani yaphi kulo mndeni nizoqoma emndeni nomngaka. Mina ngeke ngikwazi ukuthi umndeni abantu abaningi kanje yimi umakoti ngiyaphithizela but bayakwenza and kuyenzeka sokusho ukuthi nomuntu wakho uzokwazi ukuthi akwenze. Ngithemba kanjalo. Ngiyathemba kakhulu. Nginethemba elikhulu ngoba njengoba ngixhuma ngithinte lolu hlelo nje nginesho ukuthi lizongisiza. Ngiyathemba. So usuqale phansi waba necrush kuyena wamthanda kwaphela la sihlanganisa kahle kahle abantu abasazoshela wena usushelile waqonywa ufuna ukelevate isigaba. Mina nsuku zonke nje ngiyancibikala ngalomuntu. Ufila ngathi indlela wawufila ngayo usaqala ukumshela Nje first day mengaxoxela ukuthi ngamthola kanjani ungamangala kodwa ke ngasithatha usuku lonke lelo ukuthi sixoxe leyo ndaba lo ngikhala nje ukuthi nginkunzi ke ngisuka emakhaya. Okay so yini njengenkunzi ke yini kwenza ukuthi uthi manje kuyena umuntu wakho iziphi izinto oyithanda ngaye ngalendlela ukuthi usufuna ukumenza umakoti yini emenza ukuthi ufuna ukumshada. One yokuqala irespect kuyena yabo mefika ekhaya uthobela ngisho itsheketshe lasekhaya uyahlonipha yonke into yakhe iba sesimeni ekseni nje uvuke epheka iparish cabanga ngithola ukuthi ngisuke nje naye la eThekwini ekseni bengambona ngithola ukuthi sifike late jwala ukufika ngegazi ntambama thola ukuthi ekseni bovuka ngeparish uma sebeyazi ukuthi khona ngebantu uzozwa-ke lapho into ey'ningi ingane icela umluka cause ubuye ube umuntu othanda ukuluka so gcine nje ibe nkulu indaba futhi bayamthanda kakhulu. Manje uxakwe yini kwaphela useyawazi umndeni wakho sebeyamthanda futhi bamjwayele futhi usejwayele ukuthi abaphekele ebaluke nani. So i-trouble ngalezi zinto lezi zokulobola ithanda ukuba serious and akayifuni into etense into ezomnconyela ezomphoqa akathandi kube nento ezomphoqa because ezinye izinto mase ngimlobolile zizomphoqa ukuthi ezenze or engazenzi ezinye engazenzi zizofanele ebe ne-choice manje so ngicathi sekungesinye isigaba nje sisithanda ukuba serious ku-relationship yethu. Hayi miningi imibuzo engisafuna ukukupheka ngayo but manje ngibuka ukuthi awuzile ngami la kuyobe sengiyithandela nje indaba songizokupheka esayidini eceleni yebo uthuke kangakanani before siyombona umama. Ngithuke kakhulu kodwa khona nalokho ukuthi ngirelaxile futhi angisazi ngizizwa kanjani. Mhlambe I guess along the conversation ngizakwazi ukuthi no I'm happy. Yeah mhlambe mase siqedile noma during. Ngabe ubhuti uyafika la kwenza kafana? No angithinti. Waphuthelwa ke ngithi uzokofarisha stiff noma ubhiyanyana ukuthi relax uthi calm down. uNkulunkulu uyayibona nezinwele umuntu akashembe lo. Nomama naye akafiki lapho. Akafiki naye. Okay. Mbukela Select Africa TV singabe sakumoshela isikhathi ngiyazi mhlambe wena ke unqaniwe uyafika kwezikafara. So awubudonsa iglass ubuthela ubuyitshekisa khona igwebo uzowenza leyo nto ekumele liyenze thina sibe siyabona umama la ngaphakathi ukuthi unjani ukwesiphi isimo nokuthi uzoyamkela yini proposal kaBafo. He has a crush on her again. He crush 2.0. They're already in a 6-year relationship, but now he's about to take it to the next level. They are about to unlock the next chapter. Why? Because we are at the next chapter. Stay with me. If you haven't subscribed, then what are you waiting for? Please hit that big, huge red and white button to subscribe. Turn on your notifications so that jalo mangabe sinama setup ama table for two akanje you don't miss out. But so manje ngiphethe uSiyamthanda Luthuli umshibe Kanonofa uMadlanduna. How are you doing? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila semukube ngiyisoka ngabe ngikuthakazela into serious manje ngiyikhela phezulu because nami ngifuna ukuthakazelwa Alright? Ngiyaphila zamuhle. Ngiyabonga kakhulu. Igama lami kuSine Gwakanene. I come from Select Africa TV. So the reason why I called you ngacela ukuthi uhlangane nami la next chapter because azange ngichaze efonini ukuthi size ngani is because we are shooting a show la and it's called I Have a Crush on You. So njengoba ngikulethile it means somebody has a crush on you. Wow, ngampela. Yes, uzoshelwa otherwise bengeke ngikulethe la. So Akekho serious kodwa lo muntu. Konke usashela esikhathini samanje. Hayibo, oh yebo kanti how do you expect people to date? Okay. Wena ngokwakho ufuna kwenziwe njani mengasheli? Asingadate. Oh, valid points. So uyeke kwamjolo lo. Ngiyadala.
Okay, cool. So ngifuna ukucheck ukuthi right ngama-camera, are you like fine with ukuthi siqhubeke? Yeah, it's fine. Ukhona umuntu omcabangayo ongafika mhlawumbe kulabantu abakushelayo right now ongakuletha la kuma-camera? Akekho umuntu ongishelayo engiyim-entertaining ngazi more ngayo ukuthi ngingazi nokuthi yini angayicabanga. Akekho umuntu engicabangela ukuthi ngangiletha la. Ilo nhlobo la bafana becela inamba Anginaso isikhathi. mabekumise down uhambe ngathi ujahwa amaphoyisa. Ngathi ngishiya ingane endlini. Ucathi umshado uyothola kanjani sisoma ungafuna ukubanika ithuba? Hayi uthando nendlela yayo lokuyiveza. Usho ukuthi umuntu kumele angihubhe yabo khona sizokuthola. Nje kubaleka kangaka nje bazokuthola phi? Bazongithola. Sazi. Do you aspire to get married? Noma mawujola. Do you even date njengazathi awuyishaye nje ngabantu besilisa? Sebecikile. Into engimthandayo. Or do you think ungakufuna ukuthi ushade? Manje. Hayi manje. I'm not sure. You're But not I sure. manje. Angifuni ukuthi no because angazi ukuthi Mhlawumbe the next 2 years, 5 years uzobe usuthini, yes. But I But hayi manje. manje. Alright. At least unayo i-mindset ukuthi one day uyafisa because but I think vele i-purpose somhlaba ukuthi uyazalwa, uyafunda, uyasebenza, uthola umuntu, uyashada, uthola ingane, nazo ziyafunda kanjani the same cycle. So no, it's fine. So usually mangabe uzothandana nomuntu uyayibheke ini yini bama green flags kodwa futhi yini ephinde bama red flags uthi nje cha umuntu engisingala. Ngithanda umuntu wesilisa okhulumayo. Angem okhulumayo nje. Mina ukuze uthole mina kumele ukhulume like into kumele ukhulume. Kumele ngikwazi in and out ngomlomo wakho. Ngazi ukuthi ucabangani, ufila kanjani. Angimthanda umuntu ongakhulumi. Uzothi manenkinga uphatheke kabi phatha kahle uthi kumele uqobhuleke wena Ukuthi manje futhi ishoba ke manje ucinga ukuthi uphathwe yini ngabe nje kanti bethule. manje isikhathi anginaso. Yo. Isikhathi nje sokuthi manje i-relationship yami nomuntu ongakhulumi angeke izilunge because angabona engazuthi angimthanda ngisho ukuthi ngiyamthanda anginaso isikhathi sokuthi why namhlanje ungakhulumi if ungakhulumi fine ukhuluma umlomo wakho nami nomlomo uzothula. So i-red flag ukuthi kumele athule, i-green flag ukuthi kumele akhulume. Ngithanda umuntu wesilisa ophana ngemali, ngiyayithanda imali. High five. Ngiyakholwa ukuthi ukhona wesifazane ongayithandi. Othi akayithandi uyapretenda. Yeah, mina nje akekho umuntu ongayithandi imali ngoba nabesilisa bayithanda ngoba beyiphiwa bayinqabi akekho umuntu ongayithandi imali. So mawungishela ngiyakbuza ukuthi unayo yini imali. Yo! Akubi ngazathi abayithathi bona ngazathi mhlawumbe usuwenza transactional noma unandaba nje. Ngeke ngithi kungcono ukuba i-gold digger kunokuthi udlala abafana. Ngoba vele eventually uzogcina ikhethile. No, wena uyangihetha mina Ngithola imali. benefita imali. Ungicompensate for i-heartbreak. Yes, Hayi ngiyanqaka. Uyi-type yami yasi? Yeah. Ngigamane ngibona ukuthi no, mina nawe kancane kancane sihamba ngoline owodwa. Yeah, angiyifihli mina-ke nje. What you see is what you get. Yes. Okay. So uthanda umuntu ophana ngemali, uthanda umuntu ovocal, ocommunicateayo ngezinto. Yeah, umuntu right nje. In terms of physical appearance, awukho picky. Okay, Ukuthi mude mfishane, dark skin, light skin, Angiwathandi ama-guys are light skin. Hayi ngichazi. Not because angikho light. Angithandi nje angaze ngamthanda umuntu o-light skin. Ngithanda umuntu dark. Angimthandi umuntu kuthiwani screw. Ngithanda ibhinga. I know ngikwenza ukuthi ngikhulele emakhaya. Ngithanda ibhinga. So mina ngasekuthola umuntu ozelana nje ozokushela uzofika ehlale phansi asithi I'm saying man nigga. Nawe uzofunda kwezakho. You dig? Uzofunda kwezakho. Nawe uzofunda kwezakho ukuthi lo muntu lona angeke ngisale sengithi sukuma uhambe. Ngoba phela uze wafika. Kumele ngilule inkulumo sengize ngafika kodwa nje ngizomtshela ukuthi hayi bra. Awusiyona type yami ngenhliziyo yakho yonke. Because ngeke uzushintshe indlela oyiyona ngenxa ukuthi kumele uthole umuntu. Ngahambe ngelinye ilanga ngingamshiyi. Yabona so nje ngiyathanda ibhinga noma kungaselona phela libhinga lelifaka ukoto nje impela bathi nje manje indoda yomZulu. Mina ngilandela umusic wesiZulu nemasiko. Manje indoda yomZulu nje kube indoda yomZulu ngazi ukuthi nje ikhaliqiniswa indoda yomZulu uma umZulu. So mengakulethela nje umntwana la noma umsuthu usho ukuthi ngiqhathe nawe. Not my type. Oh, not my type. Hayi wena bazothi tribalist oh. Anginankinga. Uthi anginankinga. Anginankinga mina ngiyifihli nginjena so uma wena against indlela engiyiyona ngiyaka like I prefer ukuthi wena keep it to yourself. Okay. Yeah anginankinga kodwa nje
ngithanda nje indoda nje indoda yomZulu iqinile nje like yabo ngisho mhlambe in case kuba nekhaya nayo ngeke kugcogconywe nje kusho ukuthi baba lapha uyaphuma nesagili like ngisho ukuthi mama khona like ngisho ukuthi insizwe uyafunda but ayibe nje umZulu mayithi cha caca nje ukuthi baba la ekhaya no cha ya phela njengamanje sesila ukuthi khona umuntu osifazane uyakwazi ukuyikhiphela amazwi akhe but kumele indoda masithe ngithi awuyenzi lonto nawe uzwe ukuthi uzwe ukuthi ushilo siyafona bothoma ngisezi ukuba bazi ukuthi akathanda ngisho bengathini ngithi ngiyangithanda yena and ngiyamunderstand ngoba uzothanda and uyanazi ukuthi ninjani ngiyabheda nizofaka umkhubo omuhle no it's fine I don't want to keep you here waiting because ngiyazi ukuthi curious uyafuna ukubona ukuthi baloyo mhlawumbe futhi ulambile kumele niuzodla ke futhi manje yabo utheni ngemali angimbuza ngapha bengazi umshweni we uzombuza wena ke icha uyayimisela ngalaba ha Sikhathi ngisho sithatha ngaso isikhathi sami nje siyakhokhela futhi uzosimehlela phansi ubumbuza ukuthi laba bame kanjani ngithi ngabonga ngoba ngithi mina uthi une crush makuthi umuntu oke wangishela uyazi into ayaziyo ngiyomsisi afike phethe imbali lezi eninango ime ngayiphetha ngazi mina ukuthi ngabe ucabangani ma ukuthi uyazi nolesimo ukuthi bokumuntu obehleze ngibukela kude sengingamxolela ukuthi akazi nani anginaso ngisho stress ngoba stress siyaphela nginencindezi iyangicindezela okay let me bring out this person so that uzombona are you ready yeah all right on the count of 5 4 3 2 1 let's bring him in Shibana no uyaphila kodwa mama ngiyaphila sibengayitshela ukuthi ngizobona wena ubuqanzo lezobona bani bengingayitshela nokuthi ngihlangana nawe sigcina ukukhuluma ekuseni mina hawo hayi sengifike mina ke engikhona nje manje okay indaba uyathuka ngathi lindele someone nomunye yeah ukukhuluma iqiniso bengalindele ukuthi ngizobona wena so wena into yenzayo vele ukuthi uhamba nje uhamba ama dates nabantu ongabazi no bengatshola ukuthi ngize ku date futhi bengazi ukuthi ngizokwenzani umuntu othatha ukuhlangana nami umuntu wesifazane into uyazi ukuthi ngihlezi ngifaka ama application kuzo zona zonke indawo futhi business lami lidinga ukuthi ngihlangane nabantu I didn't think date ngifike ngathola manje and bengeke ngisabale kadali isimo ngizokuthiwa okay ngizotha ngiyajabula ukubona ngoba sengize ngabona wena yathanda ama surprise ne yathanda ama surprise mhlambi sana kusebi surprise ukuthi ngikubonile mina ukuthi ngizokubona next week here right mfethu right imba yashisa ngoba ngasizoba bese ngizopropose wena mana mfethu asihlala odabeni mfethu yazi kunodaba engifuna selikhuluma kanjani singenzeni hlezi kunamacala wenza ngalutho indaba hlezi kunamacala wenza ngalutho ngenza ngalutho into right uzobona nje uzobona nawe ukuthi into right amen into engicabangayo mama udaba odala vele ungihleke manje ngibuka waye ngidinga ejokosike okay mama into engicabangayo ukuthi ngithumele omalume beyolobola ekhaya ngomshini ngoba ngokusiko nangesiZulu angikwazi ukufika ngilongena ngiphume esibayeni sendoda kungekho noma ngingavelile kungekho kuphathekayo ekhaya kimi so lana ke i-date wahlala kanjani no dala forward injabulo no okay into ebengicela la ukuthi mama uthi ngicela ukuhlanganisa omalume behambe beye ekhaya bayocela ihlobo esihle lobu buhlobo sebuvele sesibuqalile kulo 6 years sisiphusha since 2021 nje yonke leminyaka zama I think manje usuyangazi mina wonke ayikho into engakuvezelanga yonke kulo 6 years ayikho into engayichazanga kuwena akekho umuntu okwasemndenini wasekhaya ongamazi so yeah ilokho nje bengizokucela kule date ngoba ngibhalele kulolu hlelo ngiyedala yabo yibo why bongakhuluma efonini why bese bengibunga ngithapheli ungazi ebo ngeke
Yeah, no, ungangizwa kabi le nto engizoyisho manje. Ungangixhumbambisana, ungangizwa, don't get me wrong. But hey. Cela nje ukuthi ngingalokho ngiyalinda le. Mina bengingalindele indawo zokuthi sesolobolana manje. Hayibo. Ma, like ngikile ithuba lokuthi ukhuluma, ngifuna kube ngazisisa xabana nesitaba. Kodwa ngiyadinga ukuthi ngilalele. Bengingatshela ukuthi mina sekungabe into manje ukuthi silobolane. Sesibadala yini manje? Hayibo. Kanjani ngoba phela u6 years indawona thina siphosha. Isikhathi asisho lutho ngothi asho wena yena ngazi yonke into ngawe. Ubani uthe yonke lento engiyaziyo ngawe ngiyayithanda yonke. What if konke engingayithanda? Nje for okokuqala uma uzongilobola. Lento izo include umndeni, izo include amadlozi, like sekufaka lezi zinto zamadlozi ngoba wasemakhaya nje. Sekuzothiwani manje ngibele ngibekezele emendweni. Mina uyazazi ukuthi awathanda amantombazana. Mina ngeke sengifakile manje sengivele ngekhande enkingeni ngenxa ukuthi ngivumile ukuthi angisho ngiyakuthanda ukuthanda singaqhubeka kanti ini wrong like besithandana siyathandana nje ngisho singalobolene anginenkinga uma ufuna ukungibona uyangibona ngiyeza kwena anytime ufuna ukungibona why manje usufuna ukuthi ungilobole manje hayibo kanjani ngoba phela wena mina uyazi nanendlela yethu yokuqala musishintshe kuseni ngishintshela njengamanje mina ngiveza into engisho ngaka so if angisabothi mina ngiright nawe ngidinga ukuthi ube right njengamanje la sizobonisana wena awuzile uzongitshela hayibo kanjani iyona into engenza ukuthi ngingafuni ukuthi ngilobole ubossi wena hayibo uyathanda ukungiphatha lalela namanje yabona man yabona njengoba ngibhalele kulolu hlelo lolu ngibhalele ngenxa ukuthi ngifuna lento le ukuyenza formal ukuthi ihleleke ngalendlela engihlelekise ngayo so manje angazi ukuthi uboss ungenaphi kule nkulumo esikhuluma ngoba one ukuqala ngizocela la mengizocela akufanele ngiloku manje ngishona le mina uma uzocela uyalindela ukuthi ngizovuma noma ngizonqaba why ma ukuthi ngivumile nginqabile wena kube ngazuthi kube surprise ubulindele wena ukuthi kumele ulindele ukuthi ngizovuma noma ngizonqaba hayibo kanjani ngoba phela ubangathi abantu abathandanayo kumele balobolane hayibo umthetho usiko lwesiZulu nje lusho njalo enye into leyo futhi ezongenza ukuthi ngingabumina ngingakwazi ukuthi lento yamalobolo manje mina nawe kube ukuthi nje mina nawe mthiya manje sekuyalotsholwana ngenze njani ngithengile mina inkomo nje manje ukhulume nobani lezo nkomo lobola mina hayi yabo ibuhlungu hayi lento ngeke ufowadi ngakutshela ngelinye ilanga awufuna ngingizwa ngoba ufuna mina uyazi indlela yethu yokuqala esathandana ngicela uyikhiphe engqondweni into yokuthi wena usathandana nalo siyamthanda omdala owayefunda isikole owangithatha ngisafunda isikole njengamanje ngiyindala ngiyakwazi ukuthi sesinqumo ikuthathele inqumo qedile esikoleni I'm over 21 years sengiyakwazi ukuthathela inqumo wena usana nento yokuthi wena wathandana nami ngiyingane wena wangithathela inqumo njengamanje mase ngithathela inqumo sekuvele kube ngazuthi ngiyadelela if ngithi mina angeke ngizokwazi ukuthi ungilobole manje o angeke ngizokwazi ukuthi ungilobole angeke ngikwazi ukuba unkosikazi wena ngijikele uyakuxaka musumoso ungibuka ngisho emehlweni usungibuka emehlweni njengamanje hayi yabona nje kushuthi nje yonke lento ade siyenza lo 6 years ayikho hawu ayisekho manje nakho phela njengamanje isikhathi samasibaka asikho ayikho into wrong lento ngenza into enhle ngenza into enhle for umndeni ngenza into enhle for umndeni for uma wakho for wonke umuntu osegcekeni ukuthi ejabule thatha umama umfazi wakho ke angithi awufuna ungizwa angisho ukuthi kubi ngeke ngasho ukuthi kumbi ukuthi ungiloba no don't get me wrong hayi ayikho yabo nje lento le oyichazayo siya angiboni mina right angiboni nje right lento ilimaza enhlizweni ngaphakathi wrong lento le eyenzakala la ngoba okokuqala uyazi ukuthi usiko nje lwesiZulu ukuthi mina mengibona wena ngibona unkosikazi ofanele benezingane egcekeni kube nobaba egcekeni qoka iphinifa efake idulu eheze hayi mina not me ngakutshela yakhumbula ngikutshela wena izinto mangizisho awungilaleli ngoba ngisho ukuthi uvela ubone ngazuthi ukukhuluma ingane mina angeke ngize ngikwazi ukugana kini isemakhaya yes ngiyabathanda abantu bakeni ngiyathanda umndeni wakho angiyiboni mina into oyithandayo angiyiboni into oyithandayo namhlanje usayiboni nakho phela njengamanje usuzongisurprise
uzongimangeza ungibukanisa nezwe lonke buka nje ungibukanisa nezwe lonke manje. Awusena iPhone wena? Awusakwazi endlini? Awusena iPhone? Awusangazi ngihlala mina. No, angidingi sana sami angifuni ukuba rude, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke futhi ngiyafuna. No, musukhala manje sengazi ukuthi mina ngumuntu omumbi. Why ukhala? Hayi kulungile. Hayi kulungile. Hayi kulungile. Imake ngicela sikhulumeni ke bo. Hayi kulungile. Hayi kulungile. Angithi kufanele ngizenze njani inkomo mina ngithengile nje manje. Sizoyidayisa okungcono ngicela uthenge enye imoto noma uthenge umuzi. Sidayisa inkomo likababa. Siqale sizoyilusa ziluse qasha umuntu ayeluse zizokhula ezalane ube nebhizinisi ubone ukuthi uzenzani but ungayilethi inkomo ekhaya yazi. Please baby ngiyacela uma ungithanda uzongenzela lento ngicela ungayilethi. Baby musukhala ungenza umuntu omumbi manje. Ngiyasaba mina ngazi ukuthi ngizothini manje imalalela baby. Ngicela Ayenza ngendlela oyithandayo. Yenza ngendlela oyithandayo. Ayenza ngendlela oyibonayo. Angithi wena njengamanje ngizama ukwenza iqiniso la ngizama ukuveza emndenini ukuthi lento siyenza official. Siyenza ngokusemthethweni njengamanje. Njengamanje. Nakho njengamanje ngibukanisa nabantu. Ngibukanisa nezwe manje. Kanti ubuthi akubona ngizovuma yini? Chabo. Pho uzocela ulindele izinto eziwu2 ngekhathi usakhulu usayingane uma ukhomba ithoyiz esitolo ma ubaba ngicela le toys if ethi uma ucela unento ukuthi umzali uzovuma noma akavumi awukazi why ungangibuza izathu sami sokuthi nginqabe ayikho mina isizathu engizosizwa ngoba wena yonke into eshoyo i-right eshiwo samthanda ayikho right so bona phela ukuthi uzohamba nolobola ekhaya mina ngingafuni so bona nabona ke kuloko hayi ukuthi mhlambe ngizama ukuthi ngikubambela iqhubu manje sengikubamba ngenkomo ngifuna ukukhombisa ukuthi zikhona ezinye izinto ekumele ngibe nezwi nami kuzona uyathanda uthanda ungayiyisa inkomo ekhaya uthi uyongilobola uyise uma afika azamukele futhi uzogana yena lelo phino futhi uzogqoka yena hayi kulungile chabo angisho kabi hayi okay ngicela sikhulumeni leto kudala ngiyakuthanda futhi ngingikwazi ukuthanda nomuntu wesilisa ubushuthi khona othandana naye ushuthi khona othandana naye akwazi ukungibetray kanje dala ikhonto yami ngayazi akekho umuntu engithandana naye akekho uyavuka ukwenza iparish uyahlonipha ekhaya bonke umuntu uyakuthanda ekhaya wonke umuntu ukhuluma ilanguage eyodwa ekhaya kunjengamanje hamba uyovela njengamanje ngine-pressure mina emndenini omkhulu nje umkhulu kangaka ngitshela into eyodwa ukuthi hamba uyolobola njengoba kade ngiyothenga inkomo mina le e-Vryheid bajabule bafa ngibatshela ukuthi njengamanje ngiyekhaya kini wena njengamanje njengamanje buka into yenzayo madali hayi kulungile no musukushesha ukuduba lento sizoyikhuluma njengabantu abadala ngithatha njengokuthi nemisinqumo sami somuntu omdala ngicela ukuthi okungcono unginike isikhathi ngicabanga kodwa ukubeka engqondweni ukuthi mangaka umothuba ukuthi ngivumele wona mangaka ngisazocabanga lento wena uyicabangile wayikhuluma nabantu bakini uyithatha isikhathi sakho wasave imali because awuvela ngavuka ekuseni wathi sengiyothenga inkomo e-Vryheid inkomo iyabiza iyodwa uthatha isikhathi sakho wayiqa mina wayucanga ukuthi isinqumo manje esojabulisa wena wenza into ocabanga uyangicabangela ukuthi yini ezongijabulisa yini ngeke izingijabulisa ngoba ngisho ukuthi impilo yakho usuyilungisile wena impilo yakho ngoba usufuna ukuthi ngoba umfazi wakho ziningi izathu awuyasanganisa njengamanje ngiphambanisa ikhanda impilo yakho sikelile ngiqedile mina manje ngibathintile omali uyathanda amantombazane shanda uyazazi ngeke ngize ngikumele kube umfazi wakho mina ngeke ngize ngimele kube uzongigulisa mase ngumfazi wakho uzomphatha ungiphethe ngingayena umfazi wakho ngiyintombi yakho futhi mase ngumfazi wakho wena mina ngizoshidilwa yiphinifa lapha ekhaya ngeke ngikwazi ngicela unginike okay lento lena intsha kumina ngiyithola manje namhlanje wayocanga ukuthi ngithathe isinqumo esojabulisa like iyangithusa njengamanje angazi noma ngigqume ngibaleke noma ngenze njani manje wayolindela ukuthi isinqumo mase ngazi ukuthi angihloniphi uyakhala uyangithusa uyazi ukuthi ngiyamsaba umuntu ocasukile ngicela unginike ithuba lokuthi ngicabange kodwa ngiyakuthanda ukuthi ube yi-boyfriend yami sithandane sibe ama-partners but angithandi ukuthi sungabe umyeni wami ziningi izinto kusamele uyilungise in order ukuthi ube umyeni mina ebengimphupha kusukela ngiyingane uya right as a boyfriend kodwa hayi as umyeni angeke ngize ngikwazi ngicela ubuke
ziningi izinto ekusamele ngizenze mase ngumfazi wakhe sengizomela ngiqa phansi ngicele kuwena ngisengicela ekhaya ziningi izinto ekusamele ngizenze ekhaya ziningi izinto ekumele ngizenzele uma why ube selfish like mina I feel like selfish manje ucabangela ukuthi wena umndeni wakho kumele ubenefit uthola umakoti what about uma ulahlekelwa indodakazi hayi ngicela uyayizwa lento engishoyo hayi kulungile angiphikisani nalokho kushoyo okay at least yona into engabe uyayisho ukuthi uzoyicabanga lento le hayi le ndlela obeka ngayo hayi ngale ndlela ongathi manje mina into engiyenzile wrong ukuthi ngihambe musukuba manipulative njengamanje into engenza ukuthi ngiphakamisa umoya ukuthi wena uthi mina shothi nginenye indoda shothi nginenye indoda uma ngithi ngiyanqaba ngiyaxolela kodwa angifuni manje bengeke ngize ngikwazi ukuthi mina ngenzela amehla abantu ngibe ngazi ukuthi angijabule ngivume into ngibe ngingathandi ngiyacela ukuthi le nto leyo uyicabanga mhlawumbe kusasa ungibuyele ne-answer ngisho 10 years ngawuthatha ngisamncane mina Shantu ngifuna ukuthi futhi khamba kahle yini manje ngiwarisho ukuthi ukudla kuthintiwa akuvuliwe ngisho ama-fork and knife awukaphuzi ngisho ijuice bafa akuhambe kahle ayikho into ehamba kahle seyini futhi manje nangu mamshipi kayenzayo njengamanje usevani wangijikela akusewona lo 6 years ade ngikhuluma nawe kahle ngitshela ngayo ukuthi lo muntu wenza yonke into ekhaya sengivane ngamtshela nje lolu daba waphenduka enye into engakaze ngize ngibone waphenduka enye into ezini like ngiyamtshela ukuthi mina njengamanje ngisesigabeni sokuthi njengamanje ngithumela umalume indaba sesiyakhuluma manje nabanye abantu hawu mina usunamalimi manje uyabona lo muntu uzongishaya lo imani wona kabili imani yazi ukuthi ngifike la ngi-excited because I'm thinking I don't know I just assumed ukuthi kuhamba kahle because ubeshilo ukuthi thandana 6 years and you guys are happy so I'm assuming ngizofica nje nilavi nijavi ngisutha umoya mina sisami angikwazi ukuthathela iy'nqumo seriously angikwazi ima ukuthatha kanjani usinqumo ufike kwena sekutshela ukuthi niyashada noma ufike wazocela permission usicela ukushada because imini ubengicela sakutshela uyamuza umuntu okucelayo kodwa sakutshela angimhlebi nangiphambi kwami bengicela sakungitshela so you felt like uyakudecide ukuthi yeah uma uzocela umuntu usukulindele izinto ezothi uma uthi ngicela ungiphuzisa naye i-shake up if ulindele ukuthi ngizothi yebo noma ngizothi cha angikwazi ukuthi mangithi cha bese uyashintsha ebusweni indlela so inkinga iqale ekuthenini wena uthe mawuthi cha wabe seshintsha engithethisa manje mina shothi nginenye indoda le ndoda ibingaveli konke lo 6 years yabo nje awuthi ngisutha umoya okay bafo wena ngizwa kabi yabo lokho akushawa konke kuyiqiniso ngiyamthanda ngiyakubona ngiyahlonipha ngenza yonke into asoyethanyeza kodwa bengingazi ukuthi manje sekumele sekuyalotsholwana manje sekumele sishadane ayi ngeke wena ubuwenza ngoba uyamthanda ubungenzela ukuthi bengenza ngoba ngiyamthanda futhi ya angaze ngisho ukube ufike emzini abantu ucela ukukhuluma iqiniso nje phambi kwakho ngibe nofakazi ngikhulume kuyena ukube mina wafike wangishela wathi mina wafika kumina wathi cela ngibe intombi yakho kube wathi cela ngoba umfazi wakho ngangize ngivume ngoba ngaze ngibe nephupho lokuba umfazi engqondweni kodwa-ke umuntu omayeshela afike sezothi well I don't know mhlawumbe mina ungashelwa kahle angifuna ukuthi ngithi akekho umuntu but angikholwa ukuthi ukhona umuntu ofika kwena esethi ngifuna ube umfazi wami I think iqale ebushelweni nithandane mina umuntu ngifuna ngicacisele ngoba nami ngiyicacisele kwena khumbula ngiyasho ukuthi mina yini engiyithandayo so if ufika nje ungacacisi kube khona into ozoyibeka uzoba nenkinga ngoba esenenkinga namhlanje emva kwasekusiye zonke yena uyitshela ukuthi unomuntu abezoba umfazi isayintsha lento lena umuntu methukile u-actor noma kanjani mawukuthi khona la engihlabe khona kabuhlungu ngiyamthanda futhi ngingikwazi ukuhlala naye kodwa futhi angeke ngize ngikwazi ukuthi ngivume ukuthi kade ngimtshela ukuthi ngoba inkomo esayithengele asiyidayiseni sivula ibhizinisi noma sibone ukuthi senzani ngazo kodwa angayilethi kodwa nje ungayilethi ekhaya okay I have so many questions please don't mind ama questions engizowabuza I'm just confused ne so kulo 6 years esenuthandanile akukho la akakuvezela khona ukuthi uzofuna ukuthi one day umakoti wakhe nokuthi nawe kulo 6 years what's your end goal with the relationship mawuthi awufuna ukumshada do you mean ufuna nithandane nje kuze kube lo like libe nithandanile nje akukho la nifuna ukushada khona noma okwamanje nje asithandane manje sathandana kwaze kwaba nokulobolana mfethu kuzoba nalento yemndeni manje ukuthi sesiyayilimita kwesinye isikhathi umakoti yabo nje kade ngitshena ngisho indaba zamaphinisi
manje sesiyahamba siya somewhere mina ngifuna ukuyifakela ujini wami ngoba ngisho umthiya owasemakhaya angikhoni ngisho ugqoka ifrontal nginama-frontal awu-2 engawathenga angikhoni ukuwagqoka mase ngumakoti wakhe ngiyawagqoka ngoba kusuke ngingekho eduze kusho ukuthi mase ngumakoti wakhe kuzomele ngiphisane ngawo noma ngiwadayisa sengila eduze kwakhe-ke manje akangivumeli ukuthi ufake inwele manje usantombi noma akangivumeli ufake inwele uma uya kubo akangivumeli manje ngisayentombi ukuthi ngifake inwele ifrontal akafuni nakuyibona ngithanda nginje ya ngiyamthanda umuntu ongithanda ngi-natural but mase mina ngiyayithanda izinto ngiphila esikhathini samanje manje mase ephinde futhi mase kumele ngibe umfazi wakhe futhi ngifaka namaphinifa ayi usayizibani wena iphinifa linganginela mina wakwangibona umuntu ongangami Ubheka lapha eBray. No, I appreciate your honesty, but also ngibe confused because when I spoke to you earlier, uthe uthanda indoda yomZulu yasemakhaya eyibhinqa, and I think amabhinqa abakanje. amabhinqa ayayithanda izinto ezinhle ngimuhle mangisuke ngifake inwele ngiyazithanda ngumuntu osifazane bayayithanda izinto ezinhle so awukwazi ukuthi ungathi into mina mangithi mina what if mina megqoki omega ngithanda it's a pity ukuthi namhlanje afakile omega ufake cover what if mina megqoki omega angiyithandi kodwa ngiyayekela ukuthi ayigqoke ngoba indlela azibone muhle into ayibone muhle megqokile mina kodwa kumele ngiyekele ifrontal mina kumele ngiyekele kumele ngiyeke ukuhamba nabangani bami mase ngiphase ngumakoti ngizomela ngokukhwezela lapho ngizobe sekumele ngiqale yona sesidweba amashiya yes phela ngizama ukufaka umlilo ebukubani sekumele ngiqale phansi ngiphumile-ke manje kuceleni kumama-ke manje sengiyocela endodeni-ke manje but did you not say uthanda indoda ethi uma sithe cha caca because manje I feel like that's what phela musu ukuthi cha ngampela nawe cha musu ukuthi cha ngampela no ayingeke vela athi cha kakhulu yena like athi cha kumele uthi cha ubuye ungidodose nami ngumuntu ngimncane yena ayingeke ufuna athi cha kancane angizazi Azazi. kodwa ngiyazazi ukuthi amalobola akho angwafuni Uzangithengiwe kwathi ngoba umbone hlaka akahle kuhle ngiyazi ukuthi usayongifonela usayongigiva hold on so awafuna amalobolo akhe manje uzowafuna mhlambe later on noma uyakufuna ukushada but awufuna ukushada naye inkinga ikuphi la ikusasa silaza ngazi ukuthi ngizobe ngifuna kusasa yabo njengamanje angizazi ukuthi ngizobe ngifunani ngisazocabanga ziningi izinto engisazoyicabangela uyazi naye ukuthi mina into ngicabangela ukuthi ngiphelele la eSouth Africa mase ngumakoti uzothiwa nangu umakoti useyandiza useyale kuzoba yabo nje abantu bakeni ngeke ngize ngikwazi kuzoba ngazi ukuthi manje kini ngiyakushiya mina la eKZN ngiyakushiya la eSouth Africa ngiyakwenye indawo kuningi uyazi na ukuthi mina amaphupha awekho mancane awekho ngangami makhulu kunami mase ngikushiya uzothi unomfazi kodwa uyayiwashela uwashe laundry yabo leyo nto le like ukushada yena kuzokulimita in terms of izinto ngisafuna ngisamncane with i-career yakho and even i-lifestyle nje ukuthi ukwazi go out nokuthi-ke naye kade ngimtshela angimhlebi impilo yakhe akayilungisile yawathanda amantombazane kakhulu ngiyamthanda kulungile-ke ukuthi iyafika leyo ntombazane sihlukana nendoda yami ngiyazi vele ukuthi indoda yami nami isipho kodwa mase kuthiwa ngeke ngize ngikumele ukuthi kuthiwa hlukana nendoda yami sekushiya umyeni wami yawathanda amantombazane umuntu wami mfethu angimhlebi yazazi ukuthi uyawathanda amantombazane out of curiosity this is just me asking it has nothing to do with the proposal and the conversation if uthi wena uyawathanda amantombazane and angeke ukumele lokho as a wife do you have a reason why manje umxolela ubuyela ewathanda amantombazane and I don't think it azoyishintsha-ke leyo ngoba ukuba uyafuna uyishintsha ngabe useyishintshile ngabe kade ishintshile so seeing that uyawathanda amantombazane and nawe ngingathi uyamtolerate for lack of a better word why do you feel like kumele umtolerate why mawubone ngathi uyawathanda amantombazane why bungakamshiyi even as a girlfriend ngicanga ukuthi uthande nokuthi munethemba lokuthi umuntu uzoshintsha kodwa ngeke angazi ukuthi yini engihlakisile yabo makuthiwa uthanda liboni ngifike manje aliboni lu-blind ngifike manje nje ngimbamba ukuthi wenza leyo nto ngeke ngikwazi ngampela ngiphinde futhi ngibe nakho ukuthi uzoshintsha kodwa yabo uma sengunkosikazi wakhe ngeke kuzobe sekunzima sekumele sekumele ubuyisele impepho ngiqale phansi nami ngiyokhuluma nomndeni wami sengathi kahle kahle ngokwesintu kuthiwa udivorce manje ngcono manje mangase kuthiwa ngiyambamba ngiyezwa inhliziyo ithi xifi ngiyamshiya ayikho into ekumele ngiyibuyisele mase sekushiswa ngishiya impepho ngizoyi-unshisa kanjani sishisiwe yabo
So nje ngeke like kumele understand sithando sami kumele understand. Kuthi nokapho kuphawula ngoba usumzulu ukuthi uthi one of the major reasons why engafuni ukuthi nithathe step esilandelayo ukuthi number 1 wena nefamily yakho niyamlimita in terms of career yakhe and also in terms of impilo nje yena afuna ukuyiphila versus le wena ofuna ukuthi ayiphile nomndeni wakho. Uyabo nje uke wangibuza ekuqaleni ukuthi ngizizwa kanjani. Njengamanje inhliziyo yami igayibozi. Injengana ujuice. Injengana iyabhibha kwangempela futhi ngoba manje ang-understand ukuthi yini lana entsha ngoba phela umfazi kithi kwaZulu umthetho lo ukuthi uyazotha umfazi ufake iphinifa efake iduku ezothe shaya ingubende mekuthi ufake ingubo. So manje angazi ngoba lezi zinto lezi ziyakhulunywa kakhulu akukho la engakhulunywa ndawo kodwa yena ufuna ukuthatha impilo yaselokishini ezoyifaka la engihlala khona la emakhaya. Ukurespect yes unayo uzothile uyangihlonipha futhi angaze ngimbone ngiphakamisela izwi njengamhlanje ngishintshelile namhlanje akaze ngimbone enze lento ayenzayo kodwa ke kulungile ngalendlela acabanga ngayo ukuthi yena akenze ngayo kulungile akenze ngayo ngoba manje ayikho umuntu engisazoyichaza njengamanje. Okay, so uma uthi wena kulo 6 years uyaqala ukubona leli side lakhe benenze njani mayifuna ukuphuma ahambe nabangani bakhe noma mayifuna ukufaka inwele nanani bekuyinto vele niyibangayo all the time noma no akayibange ngithi indlela ahlonipha ngayo obethule ngakutshela thule mengithi ayiweave cha thatha iweave ayibeke phansi yabo manje angisaboni mina ngoba manje na ubungazi uthi wathanda ngaleyo ndlela mawu bengazi okay kule part yokuthi uthanda iskate ke uthi Paula lapho njengoba usumzulu ukuthi naso leso zathu esinye seyinqumo lesimenza ukuthi angafuni ukuthi ngiyaxolisa mina njalo menginakuzanile mengibambile hawu kodwa abafakusiza ukuthi uxolisa njalo bese uyaqhubeka uphinde the same thing awu umfana uyalingeka ayo lonto ayintsha ayifiki namhlanje umfana uyalingeka ebambe lapha abamba khona ngephutha ngoba asihlale endawonye omunye uhlala kwenye indawo so manje ngale uthola ukuthi mhlambe khona ebengidlalisana naye mase ekutholile lokho ngoba ngimhlonipha ezingeni lokuthi umfazi wami khona engakabi umfazi wami ngiyaxolisa ngidelete ngisho singayifonela lonto manje sifonele ngisho ukuthi njoba ngangishilo ukuthi mina nginomuntu o straight oqondile ngicela siyeke lento esiyenzayo uyakwenza ayahlupha nalabantomazana ahambe understand ukuthi khona ayahlupha but anyways ngifuna size la so mina ngizile ukuzokwahlulela la for ama life choices akho mina umsebenzi wami ukuthi ngikusize uachieve lento ufuna uachieve but also i-concern yami ukuthi uyanqaba yena and userious nokunqaba kwakhe and ekunqabeni kwakhe uthi inkinga wena uyamjolela so ngifuna ukucheck ukuthi if uyajola uxolise adlule ujola uxolise like ngokwakho uhlela ukuthi noma ekhanda lakho ubona ukuthi kuzosebenza kanjani emshadweni mase nishadene akubambe uphinde uxolise like ngokwakho ukuhlela ukuthi nizomisa kanjani ngikholelwa ukuthi mina umshado yamshintsha umuntu and I think nami isigaba sokuthi ngifake indandatho beyibona ngeke kuze kuthola ukuthi bachwayitheka amantombazane ngoba uyabona njoba ngilesimo ngithanda izinto eziphezulu izinto ezimpahla ezibizayo so kuyenzeka ukuthi umuntu ngingamfuni thola ukuthi yontombazane uyangifuna mhlambe sisethavelo somewhere ukuthi intombazane iyangifuna so ngigcineke ngiyalingeka ke mina uyofuna nemathabeni ngiyashelwa nje enokuthi uthawuphuza amathabeni usuke ufunani abangani bangu necrew ephuza bona hayi ukuthi ngiphuze ngoba ngingathanda akwazi ukuhamba nabangani bakhe ngenxa ukuthi babungigulisa hayi ngoba ngingabuthanda wena ukuba ungigulisa ngabe usayishayi cha ngeke ngazi kodwa hayi. Okay, so lento singayikhuluma usuku lonke ngoba ngiyaqonda babili kunezinto that you didn't know about each other ezivela manje so kungathatha enye episode ukuthi sikhulume lento ingapheli yabo but ngifuna ukuchecka ukuthi okusukela manje going forward uyanqaba ukushada and ngiyambona ukuthi hey angazi noma unqaba manje ngoba usadiniwe mhlawumbe mase nikhuluma endlini lethu uzobe sehlisa umoya uzobe sokuxoxeka but from where I'm standing or from where I'm sitting rather it doesn't look like she's going to change her mind, right? So with that said, going forward nenzanjani, do you continue with the relationship even though uzazi ukuthi angeke ube umakoti wakhe or wena mawukuthi ngeke azakushade ungafuna ukumyekela ukuthi anikhephe like kusuka la niyaqhubeka niyathandana noma because ngizwile ukuthi uthe usazobiye udinga ispace sokucabanga, right? In the time esacabanga, what happens to the relationship? Mina ngokwami
ngiyamthanda. Bengizama lokho engikuzamayo ngenxa ukuthi ngifuna ukubeka i-relationship esigabeni sethu sesibili. So ngiyabona ukuthi izinto azenzeki and lento izoba yihlazo mengibuyele ekhaya. Bazongihleka kodwa I think kuzofanele nguswalo wisho konke lokho ngenxa ukuthi nami ngeke ngize njengoba esho ngihambe ngiyolobola uma wakhe. Ngeke ngikwazi koloko ngizothoba ngendlela athoba ngayo ngimnikeze ispace lesa sidingayo. Angazi ngizokhanda iplan ukuthi ngizothini kodwa nje yona izoba yihlazo le. Momnika ispace usho ukuthi umnika ispace ezini umyeka acabanga ungambuzi ngayo until she's ready to get back nempendulo noma umnika ispace ezini i-relationship iyama kancane nje niqhubeke at a later stage. Nje I think singaqhubeka sithandana. Singaqhubeka sithandana. Kodwa ngeke usayixoxa le ndaba. Ngeke ngiphinde ngiyaqina nje ukukhuluma lento. Ngiyobona ukuthi ngenza kanjani ngizohlela phansi nomndeni wami ngichazela ukuthi kunesimo nje manje sikanje kanje. Esibucayi sifuna umndeni lesithini. Angawona wakubo umndeni wami wona ozongichoshisa ukuthi njengamanje sekufanele senze njani. Okay. Mntase wena uyafuna ukuthi relationship iqhubeke la after here ufuna kwenzeke kanjani? Ngiyamthanda futhi ngiyafuna ukuqhubeka ngithandane naye. Ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Ngeke ngikwazi ukuhlukana naye. Ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe kodwa ufuna ukuphila naye ngonaphakade. Cha ukuthi umuntu awufuna ukushada naye akuchaza ukuthi ukwazi ukuphila. Bakhona abantu abathandana beze befe bengashadanga. Oprah kanje. Ufuna i-setup enjani? Ukuthi nithandane. Anginankinga nakho lokho menginankinga nakho yena. Unayinkinga? Ukuthi nithandane nje nize nishone ningashadanga? Nginankinga kumele ngoba umakoti like ngenze kodwa hayi ukuthi ngizofaka amaphini angayitshela ukuthi unomakoti azi ukuthi nje unentombi ngisho semdala abe azi ukuthi unentombi. Abi lo baba unentombi nje intombi yakhe yedwa kodwa. Azi ukuthi yakhe. Cela ukubeka ngicabanga angifuni ukuthi ngize ngikhuluma izinto eziningi. Sazocabanga abomasethu bazomhleka kubo mina kusiyona inhloso yami ukuthi ngimenze inhlekisa nambe ngiveza indlela engizizwa ngayo. Ngiyamthanda angifuna aphatheke kabi kodwa futhi ngeke ngikwazi ukuthi ngimfihlele iqiniso ngenxa yokuthi kumele ngimjabulise ngamanga. Ngoba esho ukuthi uyaqala ukungibona ngenje what if lento bese ngimvezela yona yokucasuka kanje esengumfazi wakhe sesishadile seyaqala ubona imonster manje. Uyasibona ukuthi uyi-monster namhlanje? Angazi phela ngibona ethukile mina mangibuka emehlweni akhe. Uyasho ukuthi ubona inunu phela. Bengayitshela ukuthi ngiyakhona ukucasuka kangaka kodwa ukumthanda ngiyamthanda nginenkinga nokuqhubeka ngithandane naye. Ukumshado kuyinkinga kuwena? Ayinkinga. Hayi ngampela. Okwamanje ngisazocabanga sisaneminyaka eminingi ndawonye ziningi izinto samele siyi-achieve. Kusangenzeka sishada ngisho kanjalo ngisazocabanga. Okay. Anginqabi angivumi anginqabi. So bafo ngoba wena uthe umshado uyamshintsha umuntu but she say ngokwamanje akafuni ukuthi umshade. Does that mean awuzukushintsha until uzoba umkhwenyana wakhe noma uzoshintsha ushintshela ukuthi uyiphathe kahle so that she can also change her mind? I think ngizoshintsha. Ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ngiqondise indlela zami ngoba lento ayishoyo akuyona into vele yenzakalayo. So ngicathi ngizoshintsha. Ngizozama. Okay, I didn't expect ukuthi le date ihambe kanje. I was really positive and I was really happy ngitshela ukuthi ziyawushaya ke lili but izinto zimana ukwenzeka. So ngifuna ukuthi ngithi enjoy your food but ngibuka isimo enikisona njengamanje ku-10 la. Angazi uma ngisazokwazi ukusimile but if you would go ahead with the eating then enjoy the food. Ngicela ukuthi ngiqale ngikubonge sidade wethu ukuthi ufikile because angichazanga phela into eningi ngisakufonela ngithe nje woza la siyashutha but angichazanga ukuthi kwenzakalani. So ngiyabonga ukuthi ungihloniphile unendoda unjalo because bungasiphuthi ukuthi indoda yakho but ukwazile ukuthi uze regardless even though ungazi ukuthi kwenzakalani. Your safety could have been compromised. Kuningi obekungakwehlela ngoba ubuze kumuntu ongamazi ngoba nama ungazi but ufikile. So thank you so much from the bottom of my heart. Ngiyabonga. But ngiyabonga ukuthi usithembile ukuthi besingakusiza ngento kanje. I'm so sorry ukuthi asikwazanga ukukusiza. Ngiyabona ukuthi ngisabathe but ngishaya i-brick wall. Ngiyabona uyazibonela ukuthi akamanga nje sitele ngayo. But ngiyathemba ukuthi mase nikhulumile nobabili mhlawumbe mase nikhama imanje mase sekwehla imizwa. Senikhuluma ngelogic ke manje not ama emotions. I hope uzokwazi ukuthi niphume nesixazululo. And on the day you guys decide to get married, ngisho kuthiwa that's years from now, nisibize Nkosi yami.
Yeah, siyafuna ukufika namakhamera emshadweni, siphinde sibe o-MC, siphinde sibe o-DJ, siphethe amathalente amaningi la. Siphinde sinishuthele iy'thombe zomshado. Yabo leyo nto. So yeah, ngiyaxolisisa ngihamba ngendlela yakho. But ngiyafisela inhlanhla engathi ngingakwazi ukuthi ngiyisorte out because into yena ibukeka isolid. I don't think benzofika ku-6 years ukuthi aninayo i-foundation. The fact that ngifike la thina hluleka ngisho ukulasta u-1 year. Nasi mina i-anniversary ngiyazi. Ngimtshela ngami-ke mina. So the fact that mina ngifike ku-anniversary yes-6 kusho ukuthi nisengafika kweyes-12. You understand? Yeah, mkhulu 6 years ingawuthathi kancane. So and ni couple young guys. I think enye into engingayikhohlile ukuthi guys are so young. There's a lot ahead of you. So nithatha ba right. Angifuni ukuthi ngibe ngibhora ngemotivation. Ngibe ngingalasti nokulasta. Cabanga nje sengiphi marriage advice. And akekho ngisho sekwangcono nana uceliwe. Mina ngisho sekwathi kumina ufuna ukungishada yabo. So angikwazi ukuthi ngazonika nina advice la. But ke ngiyathemba ukuthi ngizokwazi ukuthi nilungise into yenu. Senganishi ungabusalwa phela phuza i-milkshake ube right udle inyama hlefuna ama-chips manje wehlisa umoya yehlisa umoya ngisendlele baby manje ungavumi umuntu wakho lo uyafuna umhaka awos umuntu wakho sokuma bafo ngeke mina ngizoxabana phambi kwami ngikhona ngithole ikhaphuli yami le yena uyafuna ukungihaka uzofuna ukukhaka kanti kube ku-Facebook lobe sengithi no my parents ngizazocabanga Okay. wow Siyami namhlanje ihambe kahle kakhulu sikhulumile nomama saxoxa noma ke izinto engahambelanga ngendlela ebengicabanga ukuthi izohamba ngayo but everything went well yonke into ibe sesimeni kakhulu. Date yami namhlanje ihambe kahle ngisho kanjalo ngoba ngazi ukuthi umuntu wami ungicabangela izinto ezinhle noma mina bengingakabi kuleyo level yokucabanga kodwa ngibe nakho ukujabula noma ngibuye ngaba nakho ukuphatheka kabi imoya yabaphezulu. Into engiyithande kakhulu ngale date ukuthi iqiniso lonke lihlala obala and i-fact is a fact. You can't argue with the fact. Njengoba beseshilo nje umama wabeka wonke ama-facts etafuleni ayikho nami into bengingayenza ukuthi okunye accept okunye ngithathe njengoba kunjalo noma kubaba. Into engiyithande kakhulu ngedate ukuthi namhlanje ngikwazi ukuthi ngiyiveze ukuthi nami ngiyakwazi ukuthi ngithathele inqumo, ngiyakwazi ukucasuka, ngiyakwazi nami ukuthi into mangingazithandi ngibeke obala kumuntu wami. Yona into engenze ngayithanda le date ngifuna iqama manje. Into engayithandanga ngedate ukuthi ngibone another side le ntombi yami ezinye izinto zingimangaze kakhulu but then ku right kube sesimeni yonke into because ngikwazile ukuyilawula nami bese ama feelings ami ahambile nje kakhulu ngazizwa ukuthi angisekho right but ngakhona ukumanage leso simo. Into engayithandanga ngedate ukuthi ngibone inyembezi zami umuntu wami ngifuna ukumbona ekhala, angifuni ukumbona ephatheke kabi but at the same time makuthi iqiniso lona limphathe kabi ayikho into ebingayenza kodwa nje into engangiphathanga kahle ukuthi ugcine esekhala. After date yanamhlanje ngingasho ukuthi siyamthanda, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke and yonke lento le bengizama ukuyenza namhlanje I hope usazofika uyiprocess kahle endlini, uyiprocess kahle ekhaya, mhlawumbe ubuze nabangani bakho ngoba one of your friend ngiyazi ukuthi khona umngani wakho yedwa umkhonzile futhi oneqiniso kuwena engineshow yalokho uzokubonisa ukuthi lesinqumo sithathile noma lemcabango yona yiphi kufanele uyichoose on your choices. Into engathanda ngisho Gqobo ukuthi ngiyamthanda, ngiyakuthanda mthiya wami kakhulu. Lokho bekwenzeka namhlanje angicela kungashintshi indlela ozizwa ngayo ngami. Izinto zisangashintsha ngifuna uqamba kusangenzeka okunye obungakulindele okuhle ngisangacabanga ngenye indlela. Ngiyakuthanda, ngiyabonga futhi ngento ongicabangela yona. Umshado uyisibusiso futhi uyinhlanhla kuyonto evelela nombani ngiyazi ukuthi mina bengingakakulungela ukuthi ngashada kodwa ngithanda ngenhliziyo yami yonke futhi ngithanda wena wedwa. Ngiyakuthanda, ngiyamthanda yona into engayisho nje umntwana ukuthi ngiyamthanda. Ukudla kwase next chapter ngakunikeza 10 out of 10. Ithi kumnandi kakhulu yonke into ngakho. Ukudla kwala next chapter ngingakunikeza 10 out of 10. Shout out to the next chapter. Shout out to the next chapter. Episode namhlanje ingifundisile ukuthi it's very important for a lady to be a wife material. But do you know what is important? For the man as well to be someone worthy of getting a wife. You also need to be husband material
for the lady you want to marry. Ladies, gentlemen, boys, girls, manene namanenekazi, ma 2000 nama VIP asemhlabeni. This is how we wrap up episode namhlanje. Didn't go as planned, but ngisanalo ithemba ukuthi kusengalungiseka. Thank you so much for tuning in, for watching, and for being a part of the magic we created together on screen. Ngiyacela bandla sithi mina nawe keep ucebo in our thoughts and prayers, because honey uzodinga wonke umkhuleko nawo wonke amandla angawathola after leli pana bamshaya ngalo namhlanje. If you'd also like to be on the show, I promise ungebe kushaya ngepani wena. Sibhalela on the email address down below. Ngoba Select Africa TV izokusetha. But now it's time for me to love and leave you. Yayizwa manje. Yayizwa ke ngoku. Yes. Igama lami nguSinengwa Kanene, but of course, if you phela semhlabeni efana nawe gets to call me Antama 2K and nami ngi2K. Remember to catch us on social media, Select Africa TV yonke indawo, subscribe to this channel and also catch up with me enkundleni zokuxhumana uAntama 2K. But okwamanje, happy Tuesday. I'll see you on the next one. Same time, same place, maybe same outfits as well.